Sanibonani, umqeqeshi wensizwa. Insizwa yasempenhle. So mfowethu, uyabona mangabe usothandweni kubalekile ukuthi ukwazi ukufunda izimpawu zomuntu wakhe akukhombisa zona. Understand nje, umfunde kuhlo kwencwadi. Understand ukuthi okay, mangabe enza ukuthi ukwenziswa ukuthi, mangabe enza ukuthi ukwenziswa ukuthi. So mangabe enza ukuthi lokhu kuchaza ukuthi, mangabe enza ukuthi lokhu kuchaza ukuthi. Yabona ngokwenza njalo mina nginethemba lokuthi lokho kunganciphisa ukuhlukumezana othandweni, yabo, ngoba mangabe uhluleka ufunda izimpawu okukhombisa zona, inkinga ila isuke ibe khona, yabo, ngoba mhlambe into ethize usuke engasayifuni, mhlambe yanqena ukukutshela, but wena ngoba uyahluleka ufunda izimpawu, uhluleka ukubona, yabo. So kubalekile ukuthi ukwazi ukufunda izimpawu mfowethu. Kufana noma intombazane uyishela, yabona intombazane mawukuthi uyayishela ayikufuni, dlulela phambili mfowethu. Yabo le philosophy yakudala yokuthi uma umuntu umushela intombazane ingafuni bekezela izozivuma ayisasebenzi manje. Uthando alisafani njengakudala, izimo sezashintsha, ziningi izinto eziyimbangela zalokho, futhi manje sekunemithetho ebekiwe. So wena mangabe uqhubeka lo unamathela kumuntu ubona kahle ukuthi cha akafuni, lokho kukudalela inkinga, yabo. So ke funda izimpawu intombazane ekukhombisa zona ukuze ubone ukuthi kumele uqhubeke uhlale noma udlulele phambili, yabo. So ungaqhubeka ushela umuntu ngisho usubona ukuthi cha akayishaye ngawo, but wena ngoba uyahluleka ukufunda izimpawu ugcina usuhlala kumuntu ngisho ubona cha akayishaye ngawo, yabo. So kubalekile ukuthi ukwazi ukufunda izimpawu. So kunomfowethu la ungibhalelile, umfowethu uthi bafo nginenkinga, kunentokazi engizama ukuyeshela kepha nginika inkinga. Futhi ingane le ngahlangana nayo okokuqala ize kwami, yayihamba nomngani wayo. Umngani wayo lo ngangiye ngakhuluma naye ngodaba lokuthi ngicela ukumsiza ezifundweni zakhe, kwazise njengoba enza umatikuletsheni. Wase engitshela ukuthi kunomngani wakhe futhi oludingayo lolu sizo engilu-offayo. So usho njalo umfowethu. Uthi bathi befika kwami ngavele ngabona ukuthi nje ukuthi cha le ngane ngiyayithanda. Ngenhlanhla kwabalula ukuyithola inamba yayo. So vele mfethu ukuyithola inamba kule ngane kuzoba lula, yabo. Futhi ezabo zothi nje kuzoba lula ngoba wena ufana nesibani kubona, yabo. So ngichaza ukuthini ngalokho, ufana nomuntu obasizayo. So njoba ubasiza obvious uma ufuna inamba uzoyithola kalula phela, yabo. So ke kodwa mhlawumbe kube bengathiwa ubasizi, mhlawumbe bengabe esinye istory, but ngoba uyabasiza la obvious uma ufuna inamba yakho umuntu ukuze nizokwazi ukuxhumana uzoyithola kalula, yabo. So uthi ke umfowethu okubi nje ukuthi ngathi ngiqeda ukuyithola inamba ngase ngiyibhalela ku WhatsApp, kepha ke ngangingakazi ngomqeqeshi. Yebo mfowethu, uyabona thina la ekhaya sinendlela yakhona esenza ngayo, yabo. So sihluke kakhulu kwezinye insizwe. Yabona mangabe uthola inamba, ngihlezi ngichaza le nto ukuthi mangabe uthola inamba namhlanje asiyifonele intombazane khona namhlanje, si WhatsApp namhlanje. So senze njani, siyadlulisa usuku, uzoyithinta ngakusasa, noma mangabe uyinsizwe ezithembayo phambi kwakusasa, yabo. Ngeke izikhohle intombazane, izobe ikukhumbula kahle. So nje mangabe usuyifonela uzosho ukuthi hayi mina usiphahla, ngeke izilokhu ithi usiphamuphi yena, yabo. Cha, izobe ikukhumbula kahle unless mhlambe ungazange uyichazeke, mhlambe kade uzothatha inamba yayo, obviously izobe isikukhohliwe. But mangabe uyichazile nje ingane yabantu uzothi uthi wena usipha ikhumbula uthi oh lwaya ungakazichazi, yabo. So lo muntu usuke ekhombisa izimpawu zokuthi naye ugcwalile ngawe, yabo. So asenzi kanjalo futhi mangabe uthola inamba namhlanje usuyagijima uyoyi WhatsApp ingane noma uyayifonela khona namhlanje, siyayisenze njalo sidlulise usuku ngoba suke sibalekela lento ukuthi uvele njengomuntu odesperate. So mawuthi udesperate kumele ukufihle lokho, ungaveli, yabo. Kube wena into eyaziyo ngaphakathi kuwena ucabete intombi but awunayo. So ungakuvezi entombazaneni ngoba intombazane efuna ukuthandana nomfana nje obamba noma yini evele eduze wakhe, yabo. So usuke sizama ukugqiba lelo hlazo lokuthi ungaveli njengomuntu odesperate ofuna ukuthandana noma yiphi intombazane ezoqhamuka nje eduze wakhe, yabo. So sizama ukunyusa iveli kancane ngokuthi ungayifoneli namhlanje ngalelo langa uyithole ngayo inamba, yabo. So ngiyathemba ngeke uphinde ukwenze lokho mfowethu. So umfowethu uthi ke
uthi-ke so into eyenzeka saxoxa nengane ku-WhatsApp kwaze kwafika la engiyeshela khona. Yabona futhi thina la ekhaya sikwenzi lokho lokuthi ushela intombazane efonini ngoba lokho usukukhombisa ubugwala, yabo. So thina sayihlela usukunentombazane ukwazi ukuthi uyibone bese ukhuluma nayo. Nakhona masukhuluma nayo hayi ukuthi ujaha ukuyo confess uthando entombazaneni ngiyakuthanda. Cha, asikwenzi lokho. Ngoba thina siyazi la ekhaya ukuthi intombazane imizwa yayo isuke ingakakuvuleleki. So isuke ingakakurelate ngalutho. So wena mangabe ufika uzoyitsha uyayithanda nje kuzoba nzima kuyona, yabo. So kuye kumele uqale uvule imizwa yayo intombazane, mawuthanda nikhiphane, nihleke ndawonye, nishuthi ithombe ndawonye la nikhiphene khona. Ukuze phela nezokurelate to something, ikwazi ukuthi icabange, ikwazi ukuthatha ifoni yayo mhlawumbe ikubuze impilo noma ikufonele, yabo. Ngoba mangabe ufika uconfess uthando lwakhe entombazaneni, imizwa yayo engakavuleki, izovele mhlawumbe iqinisile ukuthi ngicela sithi ukwazana qala, yabo. Indaba wena uyatatazela. So like asikwenzi lokho, asitatazeli. Enye mhlawumbe izoqinisile ukuthi cha inendoda yayo, yabo. So isuke isichitha lapho but wena ngenxa yokuthi uyahluleka ukufunda izimpawu uqhubeke lokhu ubambelela. Indaba ukutatazela. So ungabotatazela ukhombisa ubugwala ushela intombazane efonini. Asishela intombazane efonini, yabo. Sihluke kakhulu kwezinye insizwa. Ziningi insizwa la ngaphandle ezishela efonini intombazane, but thina asisakwenzi lokho ngoba siyawazi umthelela wakhona ukuthi unjani. So ke nawe kodwa mawudecide ukuqhubeka mhlambe ufuna ukwenza izinto ngendlela yakho ungakwenza, yakho inkinga ngikuvimbi, but mhla udinga usizo ungasabi ubuye futhi, yabo. Sokweluleka sikwamukele ngezandla ezimhlophe ngoba siyakholelwa la ekhaya ekuthenini u-explore impilo, yabo. Ufunde nawe ngendlela ofuna ukufunda ngayo, yabo. So ke uyaqhubeka-ke umfethu uthi yase isuka ingitshela ukuthi cha yona inomuntu yathi asibabangani. Yabona futhi njengoba ngisho ukuthi mangabe ushela intombazane efonini, so ke imizwa yakhe isuke ingavuleki, yabo. So izogcina ingathi kutshela ukuthi njengoba isho le ukuthi nomuntu wayo ngcono nibabangani. So once wavuma nibabangani, lo muntu ngeke usakwazi ukumqabula, ngeke usakwazi ukuthi niqhubeke nenze ezinye izinto. Usuke i-friend zone. So ke once ungena kwi-friend zone ngeke kube nzima ukuphuma lapha, yabo. So ke siyaye avoid lezi zinto ezincane, amaphutha amancane owenzayo uyiwona agcine sekufaka kwi-friend zone. Uthothi uyafika omunye umjida wenza ngendlela efanele, umjida oqeqeshekile, wena ubhizi ustakhe kwi-friend zone. Uyayithola ingane bathandana nengane but wena ustakhele kwi-friend zone, uhlele ethembeni lokuthi Nkosi yami ngelinye ilanga nogcina senithandana, yabo. Kanti into engekho le, once ungena kwi-friend zone futhi kunzima ukuphuma lapha, yabo. So asikho isidingo sokuthi ungene noma uziphonse wena. Ngamanye amazwi futhi nje mawenze nje usuke uziphonsa wena, yabo. So kungatatazeli mfowethu. Uthi ubafo-ke ngoba ke bengingakazi lutho ngomqeqeshi wezinsizwa ngavuma, manje singipha inkinga. So ungabovuma intombazane mangabe isho njalo, ithini ithi anibabangani, yabo. So nawe kodwa kumele ugade izimpawu ezenza lokho ukuthi lo muntu agcine sefune nibabanga. Njengoba ngisho ukuthi mawuzofika entombazaneni vele ufike uconfess nje uyithi uyayithanda. Nakuyona intombazane ngoba imizwa yayo isuke isavalelekile, izokutshela mhlawumbe ukuthi inendoda yayo, but ngoba isuke isiyenzela wena ukuthi ungaphatheki kabuhlungu, yabo. Izokutshela ukuthi ngcono sibabangani. Isuke kahle kahle isuke ingafuni ibabangani, but isuke isiyenzela wena ukuthi ututuzeke kancane, yabo. So wena mfethu nabo abangani into nabo baningi ngabo badinga abangani, yabo. So uzigade mfethu lezo zinto izona ezisponsor abantu abaningi kwi-friend zone, yabo. Izinto ezincane, umphutha amancane, but ohlulekayo uyabona ukuthi iwona anomthelelo omkhulu akuphonsa kwi-friend zone, yabo. So kubalekile ukuthi uavoid uwazi, yabo. So uthi ubafo-ke sixoxa kamnandi kodwa uma ngithi ngihlela usuku lokuthi sibonane ihlale inginika ama-excuse anjengokuthi kusasa izobe ise-town or something like that. Ngisize mqeqeshi ngiyayithanda lengane, ngenze njani makunje? So yabona enye yezimpawu leyo ukuthi lo muntu ukhombisa ungagcwali ngawo, yabo. So uyazama ukuhlela usuku, sekutshelile okokuqala ukuthi unendoda yakhe ngcono nibangani. So uyazama futhi ukuhlela usuku uyabhampela, yabo. So zonke lezo mpawu mfethu kumele ukwazi ukuzifunda ukuthi lo muntu akagcwele ngawo, yabo. So ke and futhi la mfethu ubuya sengathi uthatha iadvantage ngoba phela wena uze ngomuntu obasizayo, yabo. But wena ngoba uzobona intombi
kube ngathi uthatha i-advantage yabo. So nalokho kube nomthelela mhlambe ngoba yabona phela intombazane baze kuwena njengomuntu oyisibani yabo ozobasiza ubakhanyisele ezifundweni zawo, but wena usubona ithuba, so usu-appear njengomuntu oshela noma iphi intombazane izofika kuyena izofuna usizo yabo. So mhlambe nalokho kube nomthelela yabo. So uba futhi-ke ngiyinsizwa nje esencane, ngineminyaka 2 ngiqedile esikoleni, ngibhizi ngiphusha ibhizinisi njengoba ngingafundi. So wenza into enhle lapho mfethu, ngoba ngihlezi ngisho ngithi ungabi insizwa evuka ekuseni ingazi ukuthi izokwenzani yabo. Umuntu ovuka ahlale angazi ukuthi uzokwenzani, angisho ukuthi uma ngabe ukwenza lokho mhlambe konke wrong ngawo, but sibuze mfethu ukuthi yini ngampela nawe ufuna ukuyenza. So ziningi mfethu izinto ongazenza. Uma uthi ufuna ukuba umculi mfethu, zama nayo leyo microphone yakho ebhedayo engazwakali kahle, mhlawumbe usebenzisa i-auto-tune, izwi lwakho alisebenzi kahle, uploada lawo ma-tracks akho khona ku-internet yabo, ngoba kancane abantu bazokugxeka besho lokhu nalokhu, but kancane uzogcina ufike la ukhona yabo. So uma uzovuka ekuseni uhlale ungazi ukuthi uzokwenzani, so phusha mfethu ibhizinisi lakho, focus kulona kakhulu, ngoba ekugcineni yabona i-energy yakho eningi uma uzoyiphonsa amantombazane ngeke kuye ndawo mfethu. So uthi-ke okunye bafo, ngiye ngenza ucwaningo ngathola ukuthi cha, ibingikhohlisa uma ithi nomuntu kayinamuntu, kanti-ke ineminyaka 3 ingekho othandweni. Ngicela ungisize mqeqeshi, ngiyiwina njani inhliziyo yale ngane? So mfethu yabona into engizokutshela yona, ngeke uyiwine inhliziyo yomuntu ongakufuni. So le ngane ayikufuni, ngizokutshela ngoba impawu lezo zibhalela izona ezikhombisa ukuthi akafuni nomuntu yabo. So ngeke umuwine inhliziyo umuntu ongakufuni yabo. And mfethu njoba uchaza ukuthi wenza ucwaningo, lolo cwaningo lenzile belingenasidingo yabo, belingenasidingo, and futhi lona-ke lona liconfirmayo ukuthi cha lo muntu akafuni ngampela, ngoba kuwena uthe unayo indoda but wena ocwaningeni lakho utholile ukuthi akanawo. So lokho kuchaza ukuthini? Akakufuni yabo. So kubalulekile mfethu ukuthi ukwazi ufunda impawu umuntu wesifazane akukhombisa zona. Ngalokho siyosizakala kakhulu mfethu ukuncipha ukuthi sihlukumezane othandweni. Nawe mfethu ungalokhu umosha isikhathi kumuntu ongakufuni. Umuntu umshayele engafuni ekhombisa impawu zongakufuni, udlula umshiye kanjalo, udlulele phambili. Maningi amantombazane akufunayo, njengoba ngihlezi ngisho ngithi uyisipho wena mfethu, uyisipho amantombazane amaningi asifunayo, but hayi wonke yabo. So udlulela phambili, maningi amantombazane ushayela amanye amantombazane, maningi azokuchaza yabo. So ungabambeleli umuntu ngisho ubona ucha akayishaye ngawo. So kubalekile ukuthi ufunde impawu umuntu wakhe akukhombisa zona, noma intombazane oyishelayo ekukhombisa zona yabo. So masingayibamba lapha kuningi ongashintsha mfowethu. Sharp.